Sanibonani, this is Umkhuleko Nkanyezi Impande eGawulazizweni. Ngiyathemba bonke abantu bayaphila, bonke abantu ba-right. Mina ngi-right kakhulu. Sonke ngithemba ukuthi namhlanje sizokwazi ukuthi silalelane, kakhulukazi kwabantu abanamakhosi, abahamba namakhosi, ngoba phela indaba yami namhlanje ikhuluma ngabantu abakanjalo, abanikeziwe ubukhosi, abanikeziwe amandla. Okay, so ngizocela nje ukuthi umuntu nomuntu alavule indlebe yakhe manje azazi uma kuthiwa wena uhamba namakhosi bathini, basho ukuthini uma besho njalo abantu ukuthi wena uhamba namakhosi. Alright, asiqale nje la kanje. Uma kuthiwa umuntu ohamba namakhosi, unobukhosi, doesn't mean ukuthi wena umuntu hlampe ozophatha hlampe ikhwama noma kanjani, but uma kuthiwa sikhuluma ngobukhosi sikhuluma ngamandla avela kakhulu kokhokho bethu nokukhukhulu nakumdali uqobo, ukuthi la mandla ehlele kulowo mndeni thizeni, ngoba kusuke kuNkulunkulu noma amathongo ekwazile ukuthi lo muntu uma ezalwa uzokwazi ukuthi alethe ushintsho emphakathini noma ekhaya. So wena umuntu onikeziwe ubukhosi. Kudala they were chief priests where they were given powers to rule the kingdom. Abantu ababebheka yonke indawo, imfuyo, whatever, abakwazi ukubona ama-events azokwenzeka years to come or months to come. So labo bantu labo benikeziwe amandla okuthiwa lo muntu uyahlola, uhlolela isimo esinjalo, not sometimes ukuthi uzoba umelaphi, but uyakwazi ngobukhosi anikezwe bona ukuthi abheke zonke izinto eziningi. So ubukhosi is just a spirit, it's umoya owehlela kumuntu ozalwayo, okhethiwe emndenini ukuthi ngobukhosi noma ngenhlanhla noma ngamandla anikezwe wona uzophatha noma uzobusa noma uzoluleka. So umuntu methi umuntu ohamba nobukhosi, you dreaming of izembatho engiyigqokile kanje, but sothi ufake neduku lakhona, ufake isiphika, abanye omunye ufake ijazi njengoba ngilifakile kanje. So usuke uhamba nobukhosi obuphelele, ijazi lakho liyaphelela. So wena umuntu ekugcineni ozoba isangoma, but even amaphupho akho ayakutshela ukuthi wena umuntu ozoba isangoma. Uyaphupha ukhonjiswa indlela, uyaphupha uthwasa, uyaphupha wenzani yonke leyo nto. Bese kuba khona umuntu ongakuphuphi lokho, ophuphe nje iliyo part yakhe. So wena unobukhosi onikezwe bona ekhaya, uzoba good ekulaleleni izinto, uzoba good ekuvukeni amaphupho amaningi. So ubukhosi it's like kufana ney'nhlanhla, it's like a gift. Ubukhosi I can just call it a gift because asifani, asinikezwa ngamandla afanayo, asinabo ubukhosi obufanayo. So ubukhosi bakho mhlawumbe ubude ekuhloleni, ubukhosi bakho ubude ekulapheni, uyisangoma, umakhosi, yabo. Because mase usufika leso sigaba leso ukuthi wena ukwazi ukuhlola, ukwazi ukulapha, ukwazi ukwenza konke, then bekubizwa ngomakhosi because unakho konke ebukhosini basecekeni ekhaya. So zonke izinto ziholela kubani? Kuwe, kuba wena obhekelela umndeni, but bese kuba khona la ukuthi wena uzokwenza lokhu kuphela, angeke uze ukwenze konke. So wena unikezwe ubukhosi. Sometimes ubona ekhaya umuntu uba nedlozi, not ukuthi nonke nizoba izangoma, khona abanikeza ubukhosi ukuthi umuntu uzokwazi ukukhulekela abantu baphile, khona uzokwazi ukubalapha abageza, abahlambulule, khona uzokwenza konke. So khona nje ozoba good in dreams and everything. So ubukhosi anikezwe bona, and akekho umuntu ozofana nalowo muntu. So kunezinto abantu akumele bazazi kuthiwa, then kwesinye isikhathi if unobukhosi, unegaba ozodlula kuzona ukuze uzuze. Kuye kuthiwa inkosi noma amakhosi
asendaweni ukuze athathe amandla noma imicebo. Umuntu nomuntu wayeziveza ubukhulu bakhe nokuthi uzokwazi ukubhekana nento ekanjalo. So that is why even ubukhosi nanamhlanje buyalelwa ngobani? Kuyinto eligugu, kuyinto ezokwenza ukuthi umuntu nomuntu aphile and nekhaya lihlezi lumile njalo. So kwenziwa sure ukuthi ubukhosi bala ekhaya abuphumeli ngaphandle, buyohlezi bula ekhaya. So umuntu nomuntu kumele azibheke-ke mina namhlanje ukuthi mina ebukhosini bami yini enginikezwe yona, because omunye uya-experience ingcebo, unenhlanhla, buhambe ubukhosi bakhe buphele because kunalezi zinto angazibuza khona ukuthi le mali engaka, lezi moto akade nginazo nemizi engaka kuphelelephi? Ubukhosi bakho buhambe bangaba namandla because nawe awuzange uzukubhusta idlozi lakho eliza nobukhosi kuwena, eliza namandla. So wena uhamba nomuntu or noma uhamba nabantu abadala abasebukhosini, so bazofuna ukuthi wena ngaso sonke isikhathi ubaphakamise, uhlambulule idlozi lakho, ubageze njalo abantu abadala ney'thunywa zakho, and you pray for those things. So kwabantu benza sure ukuthi they protect imicebo yabo ngayo yonke indlela. So pay more attention of what's been happening in your life years gone by, because there will be a signs. So uzozibona wena ukuthi ekukhuleni kwami ngibe ngiwumuntu onayo inhlanhla, but manje ivalekile. Yes, unobukhosi obukhona kuwena, bukhona ubukhosi obukuwena, bakhona abantu abadala ababesebukhosini. Kwabanye baphupha bebizwa ngey'nkosi, bebizwa ngama-prince, babizwa ngama-princess, yabona, or zonke izinto babizwa ngezinto ey'ningi. Ngobani? Usuke vele uzalwe khona, igazi lakho liwubukhosi, so konke kuzohamba kukulandela. So make sure ukuthi uyabugcina ubukhosi bakho, because there will be dreams that it will show you ukuthi kumele ube nemfuyo, kumele ube nensimu, kumele ube nezinto ey'phathekayo. Mina, let me just advise you guys, like, if you really have ubukhosi, make sure that like ukuthi you have big things, and izinto omkhulu nabogogo they will be so proud of ukuthi wena at least you did something and siyayibona. So they may want to make sure ukuthi ubukhosi bakho buyabonakala, izinto zakho ziyabonakala. Ungagcini nje like to take money and uyidle, but awube nezinto ey'nkulu ey'phathekayo. And just go back and ask according to the history, the family history, ukuthi okay, kwenzakalani kudala, omkhulu babenani, yini lezi zinto ayisekho, why wena ungakwenzi ukuthi kubuye? So lokho kuzokwenza ukuthi ube connected nabantu abadala, and they will guide you whatever, because iy'mpilo zabo babephila kanjalo. They will be so easy for them to come and help you njengomntwana wabo. So if unobukhosi, unengcebo noma unenhlanhla noma wawunayo, no, it's still the time ukuthi wena uyibuyise leya nhlanhla, ubuyise lobuya bukhosi, connect nedlozi lakho kulo bukhosi. So kunesikhathi la uzobona ukuthi impilo yami iqale la, yayisigcina la, and manje uyazibuza ukuthi le nto ngizoyenza kanjani. Guys, I don't know, kunabantu aba-very lazy and abalilahla ithemba. Uyazi ukuthi kuwona konke ungalilahli ithemba. Leya nto yayenzeka ekuqaleni usangayiqala futhi again. Mina ngiye ngithuka umuntu othi kade nginento ekanje kodwa manje angisakwazi ukuba nayo. Wawuyiqale kanjani kanti ekuqaleni? Wawenze kanjani? Khona umuntu aqala into ekuthiwa ukuthi boyingenayo imali. Yes, we can start it over again and do it again. Mina ngeke ngihlulwe into eyangiqalile ngibona ukuthi ekuqaleni okay yenzeka, isangenzeka exactly njengoba ngangiqale ngakhona. So landelelani ubukhosi benu, ibani connected nabantu abadala. If unesithunywa, yes, ungaba umuntu ohamba nobukhosi even though unesithunywa ungasona isangoma, because ubukhosi kusuke kuwamandla ehlele phakathi kwalo mndeni ngesimo sobuthandazi, ngesimo sengcebo, ngesimo sobungoma. Ubukhosi lobo, inhlanhla enkulu, amandla, like inhlanhla
ehamba namandla. Amandla, that is where you can defeat or control anything or whoever, and ube namandla okwelalelwa because of unabantu ababusa kuwena abanamandla, who can able to say whatever, do whatever through you. So your aura yakho iphethe ubukhosi, and uyezwa ukuthi uma ungene wena, now you can feel them ukuthi yazi mengangena phakathi nabantu ikhona lento eyenzakalayo, nabantu bavele babhawe down, yabo, bazizwe nje sibe nendlela yokuphendula nokukhuluma because of ubukhosi bokuwena. And again, you can even have group of friends, kodwa ikhona lento yobukhosi ezoba khona kuwena ukuthi yazi mase kukhuluma usibanibani, kuzobe kunalokho okukhombayo, but wonke umuntu ufuna ukunikeza i-position because you deserve it because of your aura and amandla ehla kuwe esuka kubantu abadala, kuyinkosi ey'ndala zasemandulo ezakukhethayo. So lento ikwena uzoyizwa ukuthi yazi nami mangikhuluma sothi bangakhuluma konke kodwa mengakakhulumi usibanibani asakayizwa lento. So ubukhosi. So if unobukhosi, make sure ukuthi angathini, you don't waste your time. You use it accordingly and you do it exactly as it is. So uma umntwana wedlozi, phakama, khuphuka, uye phambili, unethunywa ehamba nobukhosi, umakhosi, uyisangoma esihamba nobukhosi. Okay, so kuyinto eyiligugu kugcobo uNkulunkulu athi lwamlini ngizowehlisela amandla nengcebo nempumelelo. Yonke into bayoyibona. So amandla asuka phezulu kumdali ahlangane na wonke amakhosi na wonke abantu abadala, ngoba kuye kuthiwa isikhwama kufana nokuthi isikhwama sala ekhaya siyadlula, sidlulela kubazukulu. So kuyinto edlulayo ebekwa kanye kulo mndeni kodwa besiyadlula. Yingakho kuzoloku kukhethwa inkosi, uba uzoba inkosi, hhayi kwakukhona isangoma la ekhaya kuseyosona isangoma, kwakukhona umthandazi la ekhaya sekukhona omunye umthandazi, yabo. Ayifani lento kodwa into esebenza ngendlela eyodwa, uyabo. And again, ikhona lento ezokutshela ukuthi manje kufanele ube connected namanzi, kumele ube connected ney'mpande zamakhosi and ube connected ney'mpande zamadlozi. So mewuletha idlozi, ulethe lobo usuke usondeza labantu ababehamba nobukhosi, vele bakuwena, bayakutshela nangamaphupho, nawe uyazibona you wearing your part and everything, unobukhosi kuwena. And make sure ukuthi you are so proud ukuthi unobukhosi. Angeke, you are not supposed ukuthi uswele empilweni uhamba nobukhosi. Ukuthi you need to work yourself, work hard, take care of yourself, uvule la amehlo, uvule nengqondo. Ubukhosi ufuna umuntu onengqondo nohlakaniphile nokwazi ukubekezela. And if you can go back kuyinkosi kwabantu ababusa kudala babenza njani, if you go back kugogo wayekhulela ekhaya ukuthi wayenjani, go back in history, ubuzisise ngabantu abaningi ukuthi benza kanjani, nawe be exactly as they did before. So ubukhosi bakho uphathe kahle, uvikele. Ubukhosi uyabuvikela futhi awukhulumi kakhulu ngabo, kakhulu kubantu bonke. Into eyinhlanhla iya-protect ubukhosi babuvikelwa because kuyinto esuke yamukelwa kwabantu labo basemndenini kuphela, hhayi abantu bangaphandle, uyabo. So awuzame ukwenza ubukhosi bakho bubonakale. Ungavumeli izitha zikucindezele ngoba umuntu ohamba nobukhosi uyanukeka, uyahogeleka. Ngisho udlula esitolo umuntu uzoloku kuhlolela nje, kanti no, it's because your energy is very deep. It's very deep. Omunye aze ahluleke nokukudonsa because ubukhosi bakho bukhulu. Unekhaya elikhulu, unesibaya, uney'mbuzi, uney'nkukhu, unoranda abaningi because kunenkosi ethize ezoqhamuka ithi ifuna uranda ethize, kunogogo nabo thize bafuna uranda ethize. So kunezinto nje ezizobaningi egcekeni lakho because vele lento into esabalalayo igceke lonke, into efuna ukuthi ichume,
ihlale, iphile, ijabule, ijabulele ukuvuswa, uyabona? So, awube umuntu onamaphupha njalo, asingakuboni wena usulapha phansi, usulow. So, kufanele ube phezulu, uyizame ngaso sonke isikhathi, uy'khandle, ungaze ufike ko-50 years ungenabo ubukhosi bakho bubonakala, kufanele kubonakale you have your plans. Vele ubukhosi aqhamuke nje manje ufuna yonke into, but you plan your life ukuthi ekugcineni ngizogcina ubukhosi bami bubonakala as umntwana okhethiwe la ekhaya, uyabo? So you don't rush, you don't speak about it, you just do it and work. But make sure ukuthi umuntu ohamba namakhosi, guys, uyakhuleka, uyasigeza, uyaliphakamisa idlozi lakhe, uyayenza imisebenzi, because ubukhosi kufanele laba bantu labaya naloya moya ujabule, uthokoze, ube nawe ngaso sonke isikhathi. It's so connected nedlozi lamanzi, it's so connected nezithunya zentaba, because abantu vele abaphila kuzona zonke lezi ndawo ohamba nabo ubukhosi basekhaya. So yingakho uma umuntu vele onobukhosi basekhaya, ungathi mase usu-right usushiya, iqala ulungise ikhaya lakho kuqala kube right, ngoba iyona into la isuka khona. So mase ukhohlwa wena labo bantu labo, ithini into? Most of the people, they dreaming lot about amagolide, amasiliva, and banikezwa imali, banikezwa ikhwama ey'nkulu. Bayakuthemba abantu abadala, nawe enza ukuthembeka kubo. They trust you, but akwazi ukuthi wena uhlule ukuvuka, uhlule ukukhuluma nedlozi, uhlule into ey'ningi nokuzikhandla. They show themselves kuwe ukuthi thina singakanani. And abanye banamagama nje anobukhosi, uyabo? Abanye banamagama mhlawumbe umuntu abiza ukuthi umagolide, amasiliva, amakhosi bani, amakhosi ngonyama, amakhosi, banamagama nje asho imali, asho ingcebo, asho ubukhosi, asho amandla, the ruling. That is why kwakusymbolize noma ngey'lwane thizeni ezingahlulayo lutho ey'gijima ey'sheshayo, because ubukhosi vele izona zilwane like amaphubesi, amalayoni, ama-leopard, iy'lwane ezi-strong, ey'gijima ezi-fast, ey'kwazi ukuhogela, ey'kwazi ukulalela, ezikwazi ukuthi yonke into eziyifunayo siyithole. So nawe-ke awube leliya bhubesi, awuyibuye leya leopard, ukwazi ukufinyelela, ube yingwe, ukwazi uma ufuna ithole, ufune nje ukuthole, defeat whoever, ube uhante straight into yakho uze uyithole. So iba kanjalo, but nje into engamele ukuthi ibe yakho angabi yakho, ungafuni into ezabanye abantu ohlangene nazo. Amukela wena ophiwe kona. If uhlela lokhu ophiwe kona, uzoba senkingeni, uzosha nje, uzoba senkingeni ngiyangempela. Ngiyacela nje namhlanje ukuthi umuntu azazi ukuthi-ke azinuke, azihogele ukuthi ubani, uhamba nobani, ngoba sithemba lona idlozi, sithemba bona abantu bey'thunywa, bonesithunywa namhlanje phela, ungenabo ubungoma, kodwa uyayiphupha lengwe, awugijime ngempela, ubukhulekele lobukhosi bakho, ube umthandazi onamandla, ube umthandazi oqotho, ozithandayo, futhi ukwazi ukubekezela, ongahlulwa yilutho. Mina angithandi ngimila ngithi uma ngihlangana nawe endleleni ngikubona ubuthakathaka, kodwa unikeziwe ucubo. Yazi mina ngajabula kabi kuthiwa mina nginabantu abadala, ngoba nje ukuvukwa kwedlozi kumina ngathi hayibo, mina nginabantu abadala, mina wonke nginabantu abadala. Guys, I was so very excited. I couldn't wait to know like a lot of things, because I was so curious. Till today, I'm very curious about things. Angakaneli. Ngifuna ukunela, ngifuna ukwazi, I wanna know everything. So I was so very excited. Idlozi ngiyalithanda, and abantu abadala, ubukhosi bami, and engabelwe bona, ngenza sure ukuthi I'm very focused kubo, angibi buthakathaka, angihlulwa yilutho, anginqotshwa futhi ngiyanqoba. So ngumuntu onjalo-ke nje kahle kahle, but-ke ngiyacela nje ukuthi umuntu abuthande ubukhosi bakhe. Angifuni ngelinye ilanga sengibona manje amabhayi
ginqika phansi ney'khali sizaba nolwembu. Asibone nje abantu benyakaza, ungahluleki. Musha nje uba yisehluleki, musa nje ube yisehluleki. Hhayi, sengihambe abantu abawu-10 kodwa mina nje futhi angilitholi usizo. Okay, shiya laba bantu abawu-10 osubahambile. Bathini-ke manje kuwena-ke njengoba usuyekile-ke? Enza le nto abakutshela yona uwedwa. Asibe namandla-ke guys. Sibe bahle, sibe mhlophe, sibe namandla, siphumelele, sibusebenzise ubukhosi bethu. Singomakhosi, abanye thina, abanye bethu bahamba nobukhosi. Khona umakhosi, khona ohamba nobukhosi. Uyangizwa yini? Mawunesithunywa, uhamba nobukhosi. Boyisangoma, umakhosi. Injalo. Ngiyacela ukuthi-ke nibe nathi endleleni, ningapheli endleleni. Sisayibambile nje, sisaqinile, sisalithemba idlozi noNkulunkulu ngoba uyona yonke into ekhona emhlabeni uyena umdali, akekho omunye umuntu. So, sithembela kuyena uNkulunkulu ngazikhathi zonke. Amen.